Enye-ke into ebuye ishaye empilweni ukuthi khona ukuthi awuqondile uxoxela abantu ney'mfihlo ngezinto zakho. Uthi uxoxela umzali wakho njengokuthi ufunda e-university, uxoxe ukuthi ena hhayi no, la uma ngiqeda bayangithembisa ukuthi uma ngiphasa kahle bazongiqasha bona ngisebenze kubo. Shuthi you already been prepared ukuthi usuzosebenza. Nangu umama-ke phela naye usegajwa injabulo, uyoxoxa ebandleni noma uyoxoxela abanye abazalwane, usefika ushumayela ngale ndaba. Abanye abazalwane iy'ngane zabo zistakile, ziyabhalisa, a-regret-a ama-application ema-university ukuthi abenze njani. Isiyaqala-ke imambi yagadla, isilwane siyavuka. Uthole ukuthi ukuthakatheka kwakho yinto eyenzeke ngoba umama ethi naye ubonga uNkulunkulu egabwe injabulo. Angisho ukuthi esontweni kunosathane, kodwa nosathane uhlezi ezungeza khona ukuthi engabathola kanjani ababi. Bengisho lokho na ukuthi ngaso sonke isikhathi kufuneke into eyimpumelelo yethu siyiphathise okuyiy'khali zaMantungwa, noma isifikile futhi singaqhubeki sibheke ukuthi ifike kanjani noma ekuqaleni besiphila kanjani, ngoba lokho kungenza ukuthi singayi-enjoy-i. Ngisho ngingasho-ke ukuthi abantu abakholelwe ey'ntweni zokuthi bayathakatha, kodwa khona bakhona abantu abakwazi ukuthakatha. Futhi kusazothatha isikhathi ukuthi abathakathi bephele, njengoba nje kusekhona abantu abakwazi ukwelapha. As long kusekhona abantu abakwazi ukwelapha abantu, nabantu abakwazi ukuthakatha abantu basazozalwa nabo.